Hey, Sne, awuthuli. Mina nami. Ngiyabuza ukuthi uqomile yini? Hayi, uqomile wena. Mama sikubingelele kuyishow silungisa iCountry. Ngoba mama usibhalelile iCountry thina silungisa ngempela. Umama ngabe ubani? Madlamini awu Masibalikhulu. Masibalikhulu namhlanje ungafisa ukuthi sikusize ngani ngoba sibonile ukuthi ubhalile la. Ufisa ukuthi sikulekelele ngani? Mfana nami ngifuna usizo lweni kakhulu. Ngifunela uthisha omkhulu la. Uthisha omkhulu ngibikela ukuthi ingane nami ayisafiki nje esikoleni. Ayisayisho ukuthi ayisalibeki nje ayisaliphathi. Yo. Mangizwa mfana ngamahemeheme bayangitshela ukuthi ingane yami ihlala nelinye nje ibhobhodlane lomfana. Manje ngifuna ukuthi ningisize ngihambe nani sokhona ukuthi mhlambe lengane ngizokhona ukuthi ningisize ukuthi ngibuye nayo. Yabo. Ngacela nje. Mama ingane ngabe ifunda ugrade ba ingane ubani igama layo? Ingane yami uSnebe. Yenza umatriculation. Yo. Tshele njengoba sekubhala nje. Nama exam aqalile phela. Yebo. Kunjalo mfana wami. Yo, hayi. Mama khulileka ngoba nje uthinte thina wabhalela thina silungisa iCountry ngoba kade ngishele eqaleni ukuthi iCountry silungisa ngempela. Usizo uzolithola mama. Khulileka. Ingane yakho uSne sizobuya nayo iphila right futhi ekhaya. Ngisho ngathiwa lelo bhobhodlwane bathi linamandla lisigaqaqaqa. Khulileka nathi sinathi igaqaqaqa zethu. No. Anginankinga mama. Ya ngicela sibuze kulabafana laba ukuthi lo mfana uhlala khona neka. Bafowethu hamba kanjani? No bafowethu ningadideki yabo, ngadideki. No igama lami uTrailer ne. So siphuma under ishow silungisa iCountry. So bafowethu khona umjidi sambe simfuna la. Angazi ukuthi mhlambe noma niyamazi khona umjidi kuthiwa uXolani. Xolani yazi manje. Ngihlala khona ekhaya. Hlalinathi niyogcina. Bero mina ngale ukugcina. Ano siyabonga kakhulu majida ne. Ningadideki majida ne uTrailer lo. Nithi lamadoda lawo asefunana. Yabo hayi correct macho sho. Siyabonga kakhulu ne. Shosha. Abukhona lo mpongo esimlise. Qoqo. Ubalo bafu ubuyile bafu. Hayibo. Hayibo. Ubano na Hamba kanjani? Ukubuka lokho kumfana lokho kusangeni. Right. No. Saxokhulumela lawo phandle mfethu. Mfethu akwazi mfethu. Hayi sacela mfethu. Phuma mntambesha ndini. Phuma. Awuphumele la. Ukhulume nawe mina mkwembesha. Mana kancane mama ngizosilungisa lesimo ngoba sisila ubani mfethu. Lebo sacela bafo uphuma kancane sizokhuluma lapha. Ubani mfethu. No bafo uTrailer lo yabo. Siphuma under ishow silungisa iCountry. Mana amakamera bafethu amakamera. Usukunaka indaba yamakamera wena ngithi mina phuma la. Khuleka bafo angithi senze nathi isurface bafo. Senze isurface bafo. Cela ukuthi uphuma kancane bafo la emnyango. Sizokhuluma kahle la emnyango. Siyacela bafo. Mfethu kodwa hayi bafethu aniko right bafethu namakamera. Hayi khuleka qhawe. Phuma ngifuna uSnebe mina la ngifuna uSnebe mina la. Ngifuna uSnebe nafana wena. Madlamini. Ngifuna uSnebe la. Ngifuna uSnebe. Yebo la Snebe. Akekho kuphi weSnebe, weSnebe. Hayi. WeSnebe. Mana bafethu. Kodwa mfethu ukhuluma nawe kancane. Yesiphasaze ngoba Khuleka la. ake ngithathe. Awubuka namathamba akho ongathi kuyalamba ukubuke nje ukuthi kumele kangakanani. Ukhaphaze ingane yami nafana wena. Ngifuna uPhuma wena Snele ayini. Phuma wena Snele uPhuma. Yebo na Snele. Uzakwana vese.
Hayibo. Usuqomela wena. Ngiyabuza ukuthi usuqomela yini? Hey, usuqomela wena. Usenza kahle. Ufunani la Sne? Ngihleli. Hayibo. Uyayizwa lengane? Uhleli. Yeah. Uright kodwa Sne? Uright ngempela? Uright. Lokho kona imletheleni la. Hayibo, sizolanda wena ngoba sila thina Sne. Hayibo mina ngidawubebe. Buko mama yashisela manje. Buko mama yashisela manje. Hayibo. Buko mama yashisela manje. Baby bathele ukuthi thina sihleli. Wesne. Yena gogo. Thula wena. Thula. Uzongimela. Sne, buka nje. Kuze kwaxesha uthayi. Sne. Ithi indaba yakho. Bakhiphela abantu. Hayibo. Wesne. Yini ngakwenzelile yona ngana? Samba nawe. Yabo ngoba sizolanda wena. Yes. Hayi awungeke. Sizolanda wena. Esikoleni mina sinenge Uzongimela kanjani? Isasa lakho leli. Uzongimela kanjani? Lalela gogo isimoya. Mina manje bafonela u10 khulwane uzokulanda manje. Ngiyaxolisa kodwa naye baba uyangimoshela. Ayikho la uyangimoshela. Ayikho ngimoshela wena. Sizolungisa lena. Xolani. Ingane encane bafufunani. Iyangithanda futhi. No, sacela sikhumele ngikhali because kuyashisa nala endlini yakho. Buku uzaqwa neveste uzu. Iyangithanda ingane. Ithanda ingane. Hey, awuhlehla futhi enganeni. Enganeni. Madlamini, asambeni. Ke. Hayibo. Ngiyaxolisa mama. Xolani, awuthula umsindo baba. Thula umsindo ngoba oqala udle ingane. Uwakumoshelayo. Ngimosha kanjani? Ngimosha kanjani? Ngizolungisa mina. Unayintombi nona baba. Ngizolungisa la. Sata wena ngane wena. Madlamini khulileka. Asambeni. Sokhulumela phala because kuyashisa nala endlini. Kunuka ngisho ukunuka le endlini. Asambeni. Awubambe uxolela sizokhuluma kahle phala. Kuyashisa la endlini kanini nokunuka. Buka nje kuncolesha ukunqola. Wena Sne. Uhlumeza umama. Uyenzelani into enzayo? Besaqosiboleka itulo besaqosiboleka isitulo. Sifuhlala kahle phansi silungisele indaba. Khuleka Madlamini, khuleka. Yabo Madlamini ngoba nje uthinte thina soyilungisa le ndaba. Awusiboleke bafo.
Awusiboleke. yazi uzokusakaza wena Hayi Madlamini ungabisayishaya ingane ungaboshwa nawe ngokushaya ingane. Ingane zamanje seyinamalungelo. Madlamini ngicela ukuthi siyishaleni phansi. nawe kodwa Lesine, njalo wohlala. nakusho ukuthi Hlala wena. ngithume esikoleni mina Hlala, ngiyofunda hlala. iliba labafana Madlamini la. Ayi futhi wena uzoze uyishaya ingane awuhlale la. La hlala ekesini noma kuhlanani. Kunasi isitulo. Lana. Lo mama kuyomela umhlawule bafo. Ngoba kungenjalo u10 triple 1 siyafonela ukuqala ingane iunder age. Ngoba nje igqoke neuniform iunder age. Dala kabi. Hayibo. Okokuqala iunder age lengane bafo. Yabo. Iunder age. Hayi bafo ngiyakuzwa bafo kodwa le enhlawulo bafo ngayithola lengane ingasisili. Hayibo. Sukela nini ngingasilithi Hayibo. Sukela nini? Mali Madlamini musumshape. Uyamuzwa ukuthi uthini Uyaphihlisa. Uyamosha manje Madlamini. Uyamosha manje Madlamini. Uyamosha. Hlala phansi ehlisa umoya. Xolani buzohlala bafo. Solungisa athu lo daba. Madlamini musuphame lo moya. Wena sina uthule wena. Awuthule wena Madlamini. Musuphame lo moya. Manje bafo yena into ngilethele ukuthi ngizosho. Bafa. uyayidizeva Lutho vele baba, impama wena uyayidizeva Uyabona ngoba lo mama ekushaya ngempama uthi ukuthele. Yes. Iyamkwatisa lento ukuthi wena uvalela ingane uyithuma esikoleni. Wena wenza njani? Uvalela ingane la. Yebo. Yabo. Uvalela ingane. Awuthule wena. Yabo. Okokuqala umama uyamhlukumeza la. Uhlukumeza umama. Yebo. Yabo. Lo mama udla namaphilisi lona. yebo egulela mina Hayi naye ngizongumela. Hey. Xolani, kahlahle noba for wrong wena. Yabo. Ngoba uvalele ingane esikoleni emqashweni nengane mele ngabe isesikoleni. Uthula uthini nje wena? Kuwe nje unengane ngithula ukuthini baba lo mama yini ongakhona umhlawule ngayo njengamanje because lo mama lo wenza njani uhambe ehlawuliwe cela bafu lo mama umhlawule njengamanje yini ongakhona ukuthi umhlawule ngabo phela ema Ngiyaqosa kakhulu ngumama ngento eyenzakalile. Hayi kodwa nayo ingane yiyo phela ingane engivumelana nayo kodwa bafo ngokuhlawula bafo anginayo imali kahle bafo kodwa ngakwazi ukuthi ngimhlawule ngomali engango500 okwamanje. hayibo 500 bafo 500 Ngicela imali mina. 500 bafo ngane leyo mali leyo 500 ngeke bafo ngeke bafo ngeke ngempela ayisho bafo 5000 ngicela ngeke ngo500 bafo uyamuzwa ngoba mama ethi ufuna 5000 kuyomela ukhiphe lo 5000 Ngeke yes nje 500. kuyomela ukhiphe lo 5000 bafo kungenjalo uyaboshwa bafo yes 5000 uyaboshwa bafo ngizokhipha kodwa kwamanje ngino500. 500 hayi incane kakhulu bafo lo mali lokho incane ngempela incane bafo lo mali lokho incane bafo lo mali lokho 5000 nje Yabo. Mama ngathi uyalala. wena sine usafuna imali wena uthule xolani uzokhona ukuthi lo mama umnike lo 5000 noma uzokwenza njani because le mali sifuna ukuhamba nayo njengamanje yebo 5000 ngizomnika kodwa kwamanje ngino500 bafo akunalo 500 impela akunalo. hayi bafincane imali bafincane bafo mama kodwa bengicela phela ukuthi mhlambe lo 500 usale usuthatha then ngoba uthena u5000 uzokhona ukuthi enginikeze sicela mhlambe simnike noma insuku eziwu3 yabo bese khona ukuthi uyohlanganisa bese eyanginikeza sikhona thina ngeke baleke mama khuleka sikhona mama thina ngoba silungisa icountry si all over sinamehlo kuyona yonke indawo khuleka ngeke baleke okay akayifakeke manje lo mali leyo ke la isho ukuthi bafo ngicela ukuthi lo 500 ufake njengamanje kodwa after 3 days siyawufuna lo 5000 bafo Uyayifaka. siyawufuna bafezo siyawufuna bafo Uyayifaka. awuyifake bafo njengamanje lo mali leyo awuyifake manje bafo sayifuna awuthi ngize ngibuthi uyifaka ngempela yini awuyifake bafo Awuthi ngifake bafo awuyifake bafo ya bafati. Hayi akabuke lapha bafuthi ngangifakile bafo. hayi uyifakile mfana uyayithola hayi kungcono Nine. mama after 3 days 5000 sabulanda okay khuleka nje mama khuleka bafo awuxolise kulo mama ngicela uxolise kakhulu lo mama uronga lento oyenzile xolisa kulo mama lo Ngiyaqosa kakhulu ingane yakhe umama ngiyayithanda ingane yakhe ngiyayithanda ingane yakhe uyayithanda ingane yesikole bafo ngizolungisa ngayo yonke indlela ukuthi na Okay. ihlale nami nje yabona bafo ngizozama ukuthi ngihlanganise bafo uhlanganise ngizohlanganisa bafo uyabona ke ngoba wena uyayibophezela njengamanje Yebo, baba. uthi wena ingane lo mama uyayithanda mama uyamuzwa uthini Ngimuzwa kahle Uyamuzwa mfana uthini? ngiyamuzwa ngamuzwa uyamuzwa uthini Ngiyamuzwa. uthi ingane yakho uyayithanda and nengane nayo wena sine wena musu ukuhlukumeza umama ngoba ethi uxolani ingane uyayithanda okusho ukuthi ke bafo sicela ukuthi kunike inyanga futhi ezu6 uthini mama Hayibo. engayilobole ngane le hayi lobole ufuna namalobole uyafuna akamthathe nje yonke into Ngoba- sengamthi avela mthathe nje sine ngoba nosinene avela ngasangilaleli uyamuzwa mthathe ixolani nje uthini sine mama kube owakho unginika into zami mina uyamuzwa xolani Yebo.
uMadlamini uthini? Uhlanganisa bafo. Uzohlanganisa? Nawe bafo uyambona nje ukuthi ubefike nje la yahlala nami uyaglowa bafo. Yabo ukuthi ngimphethe. Uyahlowa bafo. Cela ukukunikeza inyanga ezu6 yabo. Ngimphethe nje. Bafo after 3 days sifuna u5000. After inyanga ezu6 sizophinde sibuye sifuna amalobolo. Umama lo ngoba ingane ukuvezile umama uthi lengane uyikhulisa yedwa. Yebo. Ayisana baba. Yabo. Uzozama ngempela bafo. No bafo after 6 months ke inkomo seyifuna yabo and sobe sikhona nathi sizobona ukuthi umama uyamenzela iqiniso ngoba lo mama uhlukumeze kakhulu. Iza thina nje bomntungwa nje vele nje inkomo ikhona ekhaya uzogigiza after 6 months ke bafethu noma yazini bafo okay bafo ngiyakuzwa kodwa after inyanga ezu6 siyacela bafo ukuthi umama lo umlobolele ngoba umama uhlukumezekile ngale ngane okokuqala le ngane le isafunda isikole yedla no grade 12 yabo yenza grade 12 ukuvezini umama ngane enza grade 12 yabo uzogigiza umama uzogigiza bafo ngiyathembisa bafo hayi no ngiyakuzwa bafo ize noma hlangane kabi nje bafo kodwa uzogigiza impela bafo ngiyathembisa awuphinde futhi bafo uxese wokugcina kulo mama ngoba lo mama ulimale ngempela ngiyaxolisa kumama ngendlela ehlangane ngayo nasenginama-camera yabona kodwa nje cha khona hayi ukuthi mhlampe ngisigebengu angisona isigebengu bafo awusona isigebengu kodwa bafo ke wrong ngoba mhlawumbe ukuba intombi kade uyithanda ubungeke yini lengane lena uyilinde mhlawumbe iziqeda isikole noma uyibone iuniform ingayigqokile ngoba uyabona ngoba bafo igqoka iuniform okusho ukuthi ingane isa under age ongangokuthi ukuba sifike no 10 la kade wena bafo uzoboshwa ngiyaxolisa ke lapho ngiyaxolisa impela ke lapho ngixosa kakhulu yabo ngixosa kakhulu nje kodwa hayi ingane yona ngiyayithanda ngizoyenza iqiniso ngayo bafo mama umzwile uthi uzolenza iqiniso uyayibophezela ukuthi uzolenza iqiniso umntungu after 6 months siyabuya uzolobola and soloko sixhumana emafonini ukuthi ngempela iqiniso wenze njani uyayilobola ingane yakho Sine Madlamini asambeni nawo Sine nje ngamandla asambeni Sine Madlamini asambeni xolani bafo after 6 months ke siyabuya bafo and after 3 days 5000 sawufuna after 6 months sayifuna lokho inkomo zethu kodwa nayo Sine uyamhlaza umama hayibo usavalelisa hayibo kodwa Sine uyamhlaza umama yini into nje oyenzayo yabo uyamhlaza umama hey mama ufundisa kanzima kakhulu ngela emotweni ngene Madlamini ngena ngale ngene awumvulele ngapho bafo umvulele hlaza umama wrong lento oyenzayo wrong ngempela wrong nje lento oyenzayo umvulele bafo apho mvulele umama mama siyabona namhlanje usizo ulitholile under silungisa ikhanda uzizwa unjani after usizo ulitholile Yo ngizizwa ngijabule kakhulu Shem ngizizwa ngijabule kakhulu ngiyabonga umsebenzi eniwenzile ukuthi umntana amgcine ngize ngimthole ngizizwa nje ngijabulile ngifisa ngathi lokhu ngingagcina ukwenza kimi nikwenze futhi nakwabanye hayi siyabonga kakhulu mama siyabonga kakhulu nawe embukeli lapho ke ekhaya uma thiwa kuyenzeka khona inkinga nje onayo uyabo mhlambe khona umuntu ontshontshela imali noma mhlambe kunomuntu okuskemile ungathinta thina silungisa ikhantri sizofika qathathana noma ngathuka kuphi sizofika khulileka thinta thina silungisa ikhantri sizofika